kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kwasa. Sanibonani babukeli lo Silwane Samanzi unyaka ithwala umajike eqeza la isemsusankungu sihleli nomkhulu Mazibuko Khondlo ninjani? Hayi siyaphila kahle lami siyaphila. Hey. Ayisazana. Kade yagcina. Ayisazana. Siyabona nama video siwafakayo sube sikade siwashuthile. Sawashutha masiqedwe ukwashutha lama video lawo. Uthola ukuthi sekungena ama video ngama-video. Sithi une video endala kade yahlala lokhu ihleli la. Ingalokhuzananga kodwa ke ngoba kusuke kulwazi luyihlela lona ithunywa ke nomoya uyayihlela mnguni ngendlela yawo usukwazi ukuthi walandelisa kanjani lama video la angiliboni mina icala ngalokho kuyikuthi nje ngoba sisuke sakhuluma ngonyaka uqala kodwa manje sibomei yeah impela sibomei kodwa manje sikhuluma ngonyaka uqala ivideo seyifaka manje kodwa lokho akusiyo umuntu mayikuthi uyolalela imessage yevideo alandele kuyo akunankinga uqala konyaka nokushona konyaka noma ukuphela konyaka akunankinga mboni ngiyaphila mina ngiyaphila mfowethu kade sagcina ukushutha la Msusankungu sibukile hayi njalo lembe Mazibuko vele la eMsusankungu isendaweni eyithunywa vele le ya abakhohlwa laba yonke into isebenza ngomoya usebenza ngomoya la ya kuna lo moya usikade usihlupha ke Mazibuko lo moya kaSodoma babukela if benazi noma benikhona mhlawumbe siushuthe 4 to 5 times okwesi6 man nokwesi5 sizama asiqala yini uSodoma awesiqale lapha siqale sibonge kulabo abantu baseGoli abafowethu laba beSolomoya ngoba yibo kahle abadidiyela lezi zinto lezi umuntu nje okokuqala angabheki udumo lweSolomoya angabheki udumo lukaMkhulu Mazibuko bese khohlwa ukuthi le channel eyobani le channel ingeyabo abantu ababukayo ngokuqala lokho ingeyabo abantu abenzani ababukayo ingeyabo abantu abafuna imfundiso eziqondileyo ingeyabo abantu abafuna ukwelapheka ngokukamoya ingeyabo abantu abafisa ukuphuma ezihibeni abakuzo kuqaqeka amafindo ababambile ngezinto abangazazi ufuze ngabe bayazazi noma ufuze ngabe bayazaziswa iSolomoya ke lizele lokho nabafowethu abakhona lapha kuSolomoya ngoba iSolomoya liyibo bonke laba bantu esinabo lapha kuSolomoya noma kulesi sigungu seSolomoya kuyibo bonke uma ubuka ngesilungu bakubiza ngama department sinama department kuleli Solomoya uzothi ufuna lokhu kanti kwenziwa umnguni uthi ufuna lokhu kanti kwenziwa unkosana uthi ufuna lokhu kwenziwa umgozi kwenziwa usitshaba kwenziwa uDlamini ngokwehluka kwethu oDlomo bonke abafowethu abakhona lapha na kuSolomoya oHadebe ngokuhluka kwakhona ngoba iSolomoya elethu sonke noma elabantu bonke abaqophi balo abaqali balo ababukeli balo lawo wonke umuntu so manje singahangwa ke noma sembatho ludumo bese sifuna ukuthi iSolomoya ingabe elikaMnguni noma elikaMazibuko noma elikabane hayi akusilela umuntu iSolomoya iSolomoya lomuntu wonke ofisayo ukuthi angafika kulo ofisa ukuthi angaba naphosayo kulo ofisa ukuthi angalifisa elibonelise zingeni elinye ongesilo leli iSolomoya kukuwe umuntu olubukayo nokulo iSolomoya ukuthi wena ufisa ukuthi kwenzakaleni ngoSolomoya ukuze izinto zakho ziqonde okwengivale nami nabo makhala ekhokhoni bami ukuze ngingeke ngibe nenkingi ngoba laba abantu bayafona bona bafone kanti ngesikhathi somsebenzi siyasebenza la bafone bona okay so manje bengizama ukucacisa lapho Mnguni ukuthi
Siyababonga bafowethu abadidiyelayo ama-video nazo zonke lezi zinto lezi ngoba lama video asemsusa ku asuka la ahamba eGoli ayocwaninga le Goli. yebo bafike bawacwaninge osonkinobho lapha bankinobheke bese kuphuma loluju olusuke lukhona yebo imessage isuka khona emsusankulu kodwa ifike ilawulwe le Goli basho ukuthi iphuma kanjani yenziwa kanjani yini ekhishwayo kuyo size odumweni namhlanje ukuthi asithinte udumo Yazi Mazibuko lento ishoyo inormal kodwa manje nami ingikhuphula umoya le ukuthi isolomoya nodumo lalo elabantu bonke kanti lolu dumo luyini lolu dumo ngoba siyabona khona ama celebrity ungabe ukhuluma ngama celebrity ungabe ukhuluma ngokuduma kwezulu iThunder luyini lolu dumo oqala ukukhuluma ngalo moya luyini udumo bese ke uhlale umoya kasodumo isithunywa sikasodumo okusho ukuthi isithunywa saphezulu lesi okusho ukuthi isithunywa saphezulu futhi kungaba isithunywa saphansi ngoba yonke into ekhuphukela phezulu yebo izinto eziningi ziqala phezulu ngokwemfihlo ziqala phezulu ngokwemfihlo zifika phansi bese ikhuphuka ngokwenyama manje yebo seyikhuphuka ngokwenyama isukaphi phansi seyisuka phansi uma silandela sibuka isibeletho sisibuka njengesiziba okusho ukuthi imvula kuduma izulu ushaya imibane kwehle imvula yehlela phansi bese iphinde futhi iyakhuphuka ngevapor iya phezulu iphinde futhi okusho ukuthi okuphansi emanzini noma okuphansi emhlabeni nokuphezulu njalo kuyi-reflection yokuphezulu noma okuphezulu kuyi-reflection yokuphansi okusho ukuthi udumo luqala emoyeni emfihlweni lwehlele phansi luphinde futhi mase lijulile selishona phansi luphinde lube nzulu futhi likhuphuke liye kuphi ezulwini ngoba yonke into enzulu isuke ihambelana nento yaphezulu nodumo noma nezithunywa noma nemimoya yasezulwini yonke into enzulu ihambelana nento yezulu bese kuthi ejulileyo ihambelana nento yaphansi okusho ukuthi isemfihlweni yaphansi enzulu isemfihlweni yaphezulu udumo ke nalo lunjalo ungakho ulibona lufana neminwe nje lukhuphuka luqale lungaka lwenyuke kakhulu bese lwehla luphinde phansi kodwa mawuthi uyalibuyela phansi uyalibona ukuthi lukhulu futhi ludumile kodwa lube luphansi sibuka usize eminwe so nomuntu mayikhipha iminwe yakhe yini sibuka usize nokukhula kwayo sibuka okubili ngoba zonke izinto ihamba ngabili mangemfana intombazana mangemama ubaba umkhulu ugogo isalukazi ikhehla intombazana umfana bonke kuzohamba ngakubili kufanele ukuthi kuhambe ngakubili bese kuyakutshena ukuthi sibhekephi ngoba mawuthi uyabuka laba abafani namuntu kodwa lo uyafana nalo balingana futhi kodwa lo mkhulu kunalo ngoba ubabona nje so ucicane uyalingana nesithupha kodwa manje isithupha sikhulu kunocicane ucicane mncane esithupheni angathi uyabona ukutshela into ethile ke lokho engikushoyo abahlukileyo laba bahlukile ngokuma nje kwabo akekho ofana nabo futhi akekho ozofana nabo angathi uyabona thatha ipeni nephepha qhubeka uma bengafani nabo siyaye silandele thina sizobuyela emumva kancane sithi uwe ubaba sithi umkhulu angithi uyazi ukuthi umkhulu okusho ukuthi usekhuphuke kakhulu kunabanye usekhuphuke kakhulu kunabanye ukhuphuke kakhulu uwe ubaba umkhulu isiyasho manje ukuthi ijikile lento noma isigcinile lento uma ngithi ijikile ugcinile ukuba yebo kuba mkhulu
ukuba mkhulu sekufanele ukuthi manje njengoba kugcina ukuba mude nje kufanele kube banzi imake Mazibuko njengoba sithanda sithina father grandfather kuyikuthi ke mina isilungu sibe sengila ubaba kababa njengoba ubaba nawe ubaba wakho angithi ubaba wakho lo mawusuka emncane mawuthi uyobuka lo muntu omkhulu kakhulu kula ngcono kube yilo ola ngoba lona mawuthi uyambuka kancane uyafana nalo lo mawumbuka kancane uyafana nalo okusho ukuthi lo uzala lo ebezalwa yilo ufana ngokuthi usuka ndawonye yebo ngendlela efanayo uphinde futhi nasekupheleni kwawo iyafana le mina mbili la ewu2 yabo empeleni kwawo iposition obuya ungasegcineni kodwa eqaleni futhi ngoba ungaqala ubaluthi ubele 2 mina ngibala kanjalo vele angithi ayibona ungaseqaleni ngasegcineni kodwa ubhande ndawo futhi mawuthi ubuka kulo mawuzubheka ukuthi isandla singakanani isandla ngala isimetri yakho nizoba ngala yebo angithi ayibona ngoba manje uyababona lapho ukuthi mawubuka lo uyafana nalo kuza kanjalo ukuthi lona afane nalo akuyiposition efanayo okusho ukuthi lo uzala wayengeka bebikho lo engekho lo futhi amameli wakhe yebo akakwazi ukuba khona lo engekho ngoba ayikho into eqhamukisa iphela ingaziqali yonke into inani inesiqalo bese yenza inesiphela bese iyaphetha okusho ukuthi laba abantu ababili umuntu munye lo qhubeka Mazibuko laba abantu ababili umuntu munye ke besisodumuyini ukuthi udumo luqala la luncane luncane liyophela luncane futhi okusho ukuthi udumo kahle kahle kwenzakalani ngani luhamba linjani luphinde lehle njengama celebrities yebo njengabadlali bebhola yebo kodwa ke sinalento kulolu dumo ebizwa ngenhlanhla ikhona lento okuthiwa inhlanhla ake nako sifuna amakhambi enhlanhla la sisabe sithwalela ukuthi sibe usuqedileke commenta lapho uvume nami ukuthi sifuna inhlanhla usuqedileke mawusuthe inhlanhla yinto eyakhiwe ehamba nemfihlo nokwembathwa kwakho inhlanhla into eyakhiwe ehamba nemfihlo nokukwembatha kwayo noma nokwembathwa kwakho wembathwa inhlanhla noma nokwembatha kwayo yembatha wena inhlanhla okusho ukuthi inhlanhla into yomhlanhlatha enhlanhlathayo yebo ethanda ama-shortcut inhlanhla ngoba abantu baze ubabone bethwala bathwaliswa ukuthi bafunani inhlanhla kanti inhlanhla umnhlanhlatha lento ikutshela ukuthi mina ngithatha into yesikhashana ezohamba yenze iphele qhubeka Mazibuko bese sibuya sithi udumo sithela udumo luqala luncane bese impela luncane okusho ukuthi awukwazi uduma forever luqala luncane lukhuphuke nawe lukhule nawe udumo luze lifike la lube likhulu ke manje ilapho sekuqhakele udumo ngoba vele udumo lwakhe olaphezulu udumo ngoba yonke into edumayo iqala phezulu ngishulwa nje luduma nje ingoba kunalomoya ovela phezulu ngishulwa nje lunyikaza lukhipha amagagasi ludume ngoba lulawulwa imuni ihlala phezulu yazike ukuthi udumo noma usodumo uNkulunkulu wasodumo noma udumo lubuncane nesisekelo esikhulu sobuncane lubuncane nesisekelo esikhulu sobuncane okusho ukuthi udumo lumntwana
kukhona umntwana, kukhona ubaba, kukhona umama, kukhona ugogo, kukhona umkhulu. Yebo kunjalo. Uthi wena manje lento siyifunayo thina kangaka size sithwale size sibulalane lokuduma lokhu ukuduma obabantwana obayingane encane into obuyifunayo kuphela ukuhlala esimeni okuyiso ukuze luhlale luyilo nalo. Ngisho ukuthini mangisho njalo? Ngisho ukuthi akube nesisekelo, isisekelo lisitholaphi egcineni phela. Ukuze lingeke lufe. Ngoba udumo uma uqala luncane likhuphuka, liyakhuphuka, lukhuphuke kakhulu bese liyehla. Lehle kakhulu kodwa manje kube lusabalana. Luzinze ukuze lo ozayo akwazi ukulifika. Yebo, akhe phezulu ngoba luyisisekelo udumo. Manje Mazibuko mawuthi lento yodumo uyayifica ukhule nayo uphinde uyidlulisela kwabanye. Isifundo esisifundayo nje manje sine siyakhula sibe nama degree. I-degree yeyami. Yebo. Angikwazi ukuthatha i-degree yami ngidlulisele ezingane. Lolu dumo nginalo ngine PhD. Kusho ukuthi ufana nami. Selifile. Yini kanti le akulona udumo phela ngale ndlela usho ngayo. Ingani inhlanhla leyo. Ngitheni mina? Ukhona inhlanhla enhlanhlathekayo. Yebo. Kunesipho. Ngitheni mina? Ngithe sinenhlanhla. Sinenhlanhla. Abantu abadala abayazi manje. Abantu abadala abayazi manje. Motho abantu abadala ukuthi imoya noma abantu abadala uma abantu abadala mina abantu abadala nje abantu abadala abayazi manje ungangitsheli ngalaba manje laba bayazi manje bayazi manje bayifuna njalo abantu abadala abayazi manje yeah abantu abadala abayazi mali size singene emalini noma silawulwe imali inxa yabo laba abantu abadala ukuthi babe ngayazi imali bayifuna beyibone bese duze kwani bagcine sebelahla ukubona. Phela emalini safa kwabantu abadala. Emalini safa kwabantu abadala. Bethi bayagoli. Yebo. Bathi bayagoli bayosebenzela egoli. Bayosebenza imali. Beshiya emakhaya. Yebo. Emva kwalapho abantu abadala bafike basitshela ukuthi umlungu mdala futhi mkhulu kithi. Impela. Bona abantu abadala abayazi imali abantu abadala. Abayazi imali. Ngike ngathola enye into ebekhulunywa iziguli noma abelashwa lapha kimi bathi babuya ku credo baya ku credo credo muthwa esekhona esaphila babethi uma ekhokhelwa mayiqeda umsebenzi wakhe eqeda ukusebenza umuntu ekhokhelwa ubeyithatha imali ahamba ayoshida ngayo ngasekugcineni lapha imimoya isimtshela ukuthi uhambe phi wrong uhambe phi kahle athathe ama-100 athathe imali ayishuka ahamba shona etoilet afike ashida ngayo wakhala umfazi wakhe wathi umfazi wakhe ningabe nisamnika imali mayinisebenza lo muntu ngoba uyise toilet imali uyise toilet uyabona ke abantu abadala ukuthi basifake emalini imali into enjani into yase-toilet into engekho impepha ngenxa yani njana ngenxa yodumo yimi engakhile ekhaya yimi nomoto uwa odunyiswayo ngoba ile nto iza ngawo yebo umkhulu mawuzuqala usuwehla ayizwakali kahle phela ngeke usakwazi ukuthi phela mawuzuqala usuwehla papa ama-champagne manje sokumele ngibuyela kwihansi yebo awusakwazi manje kwehla bese luthi ingane wehlile yehla kakhulu kufanele wemukele mawusufike la ngoba isigaba sokusetla down isigaba sokwemukela isigaba sokuzinza sokwakhela lo landelayo isigaba sokwakhela abalandelayo kodwa manje ngoba ufundile wena kakhulu waba nama doctorate ngabe doctorate
sengokwakho lokho uyafika ingane yakho ayinasisekelo bese bethi imfundo inama degree inama diploma kodwa uD ushukwehla ngokolwazi degree decrease demote kuningi diploma demand kuningi yebo ukwehlwa yenza into ebinkulu yebo yonke leyo nto leyo kusho ukuthi uyayishintsha uyayidivert ukuyibeka down namanje Mazibuko kukhona esikoleni njengoba ufunda evarsity bakutshela ukuthi hey baba awukwazi ukukhuluma ngento ongayifundanga ngoba wena unjani awuyazi ngisho noyifundile awuyazi nayo kukhona owayazi kuqala nakho usuqedileke ngoba lezi zinto zenhlanhla zakhiwe kanti into ezenhlanhla yebo into zenhlanhla zakhiwe into kuyinhlanhla yinto kuyinhlanhla yinto ekufanele ukuthi ibe khona kuwe ngoba isuka izipho esivela kwelamathonga bengiza lapha ke uma ngikhuluma ngemali ngithi abantu abadala bayazi imali kodwa bayakwazi ukuthatha bakubeka emalini wena ufike lapho ngqu bakuthatha bakubeka emalini uthi ungazi wena ukuthi le mali uzoyenzani ngoba vele imali into engekho imali abantu abadala bakubeke entweni nabo abaziyo ukuthi ayisizi ngalutho ayinaso isisekelo sakusasa inento yamanje ifana nenhlanhla ukuthi aqhamuka umuntu athi ufuna ukuvula inhlanhla noma ulungisa inhlanhla zabantu noma uzokuphakamisa akunika inhlanhla ayikho into ephakanyiswa uyinika inhlanhla ngaphandle kokuthi ufuna ukuthi lo muntu adonseleke emalini uma umenzela lokho omenzela khona phela baze bathwale nje noma baze bafuna ukuyothwalisa abantu ingoba bathi mina nginomuthi wenhlanhla mina lo muthi wani wenhlanhla inhlanhla yini inhlanhla uyakwazi ukudonsela ekuthenini akudonsela emhlabathini ukuthi lima ukuze ube lokuzana kuyinhlanhla ukuthola umhlabathi ulime kuwo ngoba umhlabathi usamba kuwo sonke samba kuwo sonke kuyinhlanhla ukuthola umhlabathi ulime akuyona into efanele ukuthi ungabe uyayazi uyayenza ukulima emhlabathini kodwa ukuthola imali kuyini kuyinhlanhla ngoba into yesikashana kuyikuthi awuyiboni wena ukuthi ngesikashana uyitshela ukuthi kusho ukuthi Mazibuko moyibe ngalendlela ukuthi inhlanhla into mongenayo uyithola ngendluzula yebo uyithola ngendluzula and futhi ingafakwa ngobuhle kodwa igcine inkinga kahle inhlanhla ngempela wena uthi kuyisipho yebo ositholayo alikho igama elithi inhlanhla man alikho igama elithi inhlanhla into iyisipho esiqhamuka kubantu bakini yonke into nayo isipho esiqhamuka ebantwini bakini ngoba thina sesazi ukuthi yonke into eyisipho ihamba nemali ingakho sinegama elinhlanhla manje Mazibuko nangu abantu bathi sifuna udumo bazathi ngiyathandaza ngithandazela inhlanhla noma ngithwalela inhlanhla ukuze ngithole ini udumo kungaba iyona yini into eyenze ukuthi abantu bagcine bangaliboni udumo lwabo noma bangalitholi udumo lwabo because bahlanganisa inhlanhla nesipho iyona phela leyo nto leyo uma ungahlanganisa upetrol nomlilo uzokwenzakala umlilo uzosha uma uhlanganisa amanzi nomlilo kwenzakala yacisha akuyabona ukuthi uma uzokwenza izinto ezinemeaning noma ezinomsebenzi engafani uzohlanganisa izinto ezinemsebenzi enjani engafani kukhandeka akhandeki lutho phela yebo ukhandeka ibhomu phela lento lene izophuma bese yenza ini
umonakalo phela yeah isilwane kahle hey kuzokwenza umonakalo ngoba manje isipho sakho uzogcina ungakwazi ukusibona sodumo lakho isipho sakho uzogcina ungakwazi ukusibona sodumo lwakho ukuthi wena ubunikweni kuzudume ngoba wena naku usofuna ukuhlanganisa inhlanhla nesipho ucabanga ukuthi lizokunika udumo uphelele kanti isipho esimnika ini udumo hayi inhlanhla ikwazi ukukunika udumo izokunika kanjani inhlanhla udumo ngoba phela iyanhlanhla lento ihamba icobhiza kubo bonke laba bantu kanti isipho into eqondene nje nawe ngqo nabantu bakini futhi ungaze wazi ukuthi uma wakhe mekwazi ukuthula yebo kusho ukuthi nengane yakhe ithuba liphezulu ukuthi lokuthi futhi abe moya kodwa emalini nasemfundweni ngeke uzuthi ngenxa ukuthi uma wakhe wesozimali naye futhi unamathuba amaningi ukuthi abe nemali hayi unamanga lapha hayibo unamanga lapha hayibo udumo luyisipho esiqhamuke emathungeni udumo aluphoqwa luyazifikela ngoba udumo uzalwa nalo ilento imazibuko ngisho umuntu ekhona for example uTD Jakes lo yes right uTD Jakes iziningi inkinga afike wazenza nemo but still usadumile yeah ngoba lento wazalwa nayo no matter angenzani kodwa lento izovela ukuthi mina ahlahle la kulomhlaba ngilethule lo muntu engizowenza lokho yebo ukuthi nje izinto uyazi ukuthi ungikhumbuze enye into ke mase uthinta uTD Jakes uTD Jakes ngisaqala mina ukulandela izinto zomoya ngingakavuthwa ngoba ngivuthiwe nje manje yeah ngangamphupha mina uTD Jakes ngamphupha egqoka ijazi le-green ujazi o-green emanzini ahamba yacwebileyo njengamanzi aseKapa ngimfaka khona ngimfake ngimkhiphe ngaze ngafuna amalokuzana lama-voice akhe noma ama-video akhe lana lezi zinto ayikhulumayo lezi zokulungisa umoya phela wakho umoya lo baba ya welapha umoya waphiwa nje ukuthi izwi lakhe likwazi ukwelapha umuntu onjani ogulayo lilapha umuntu ogulayo noma ngabe uhleli kuphi kodwa uyabona ukuthi unale lolu libofuzo lomuntu omnyama unalolu libofuzo lomuntu okusho ukuthi unemoya uTD Jakes isipho sakhe wanikwa inhlanzeko nenhlambuluko ngoba umbala ogreen ukutshela ukuthi uyahlambulula udumo lwakhe lulele ezihlahleni emithini ebantwini ebuntwini esintwini umuntu lo yamuntu manje mazibuko ngisho senomngcola isipha siphumukele ngoba esizalo sikwazi sokusho ba imake khona sokusho ba imake khona mawukhuluma ngalento ukhuluma ngalo sodumo ube ngalendlela nalolu udumo lo kusho ukuthi udumo liyakwazi ukususa ungelutho ungena lutho lusuke nje lukubeka lapho ufanele ukuthi uye khona futhi ngisho selikwehlisa kumele wenzeni ilowehlisa kanjani wehle hayibo angithi uyayibona lezandla lezi le ndaba yezandla angithi uyayibona lezandla yeah ziqalile zakhuphuka kakhulu zehla kakhulu okusho ukuthi udumo luyimfihlo yokujula kwemimoya eqhamuka phansi udumo luyimfihlo yemimoya eqhamuka phansi efikhuphuke phezulu iphinde yehle zayo yebo ngoba liqala luphezulu wangikhumbuza ilento indaba yama-charges yokuthi umbani wenziwa kanjani ubone ngisho uthinta into ewusofa kanje uthi yebo ngisho ukuthi kuhambe ama-electrons yebo so now lama-electrons esiwabona lapha eduma lapha eqanisa yiwo la phansi ngoba ngisho umhlabathi unogesi namanzi anogesi ngoba ehlangana nama-electrons kusho ukuthi-ke mhlawumbe wena-ke othandayo physics uzothi i-conductor
yebo ngoba le nto hey ndoda angithi ngisho ne-adapter le isebenze ife udlule uhambe othenga iphinde isebenze ife udlule uhambe othenga udumo nalo lunjalo udumo. Oh ile nto Mazibuko kuthiwa sesigama wrong kodwa abantu bajwayele ukusho kanje inhlanhla yakho ilele kwisibeletho sika mama. Yebo inhlanhla yakhe ilele esibelethweni ngoba yonke into ilawulwa amakhehla ahleli esibelethweni sika mama. So bafika lamakhehle avunguza bese akhuphuka dume. Yebo aphinde kodwa ngoba akakuona awaphezulu aqede ehle abuyele phansi ngalesikhathi ehle kuyela phansi wena ufuna ukwakhuphula ngenkani. Awusafuni phela ushaya iglobal warming ngemali. Yebo awusafuni wena ufuna ukwakhuphula ngenkani ukhanda imimoya engekho engazo wanikwa yona uyiqale lapho usukhanda inhlanhla phela into enhlanhlatha into ekhanya ebusuku. Ingakho kufanele ukuthi inhlanhla mayifika kuwe iphinde idlulele nakomuntu ngoba iyanhlanhlatha into ehamba igcobhoza balizwa negama nhlanhla. Yebo njengamanzi echitheke. Yebo iyanhlanhlatha lento iyinto engaya nanoma bani engaya nanoma bani ingavela ithole iphara laphana leli unika u5 wena uthi mawunika u5 wena vele uyodlala ithole imiliyoni bakuqeda lazi liyenzeni manje niyabo do it linga iphara lifike thina sidinga amakhamera la sidinga lingazi lenzani liqede lishone emhlanga noma esentini lifike liyothenga iflat engabe liyahamba liye ekhaya noma liye endaweni esemakhaya ke lifike lakhe liye endaweni esemakhaya njengesiphukuphuku lesi supresident Jacob Zuma waba isiphukuphuku lomjika kodwa esihlakaniphile waba isithutha esinjani esihlakaniphile la waba isiphukuphuku esihlakaniphile wathi mayiba yipresident wangangena endlini zestage wahamba okwakhe kubo abakwazi umunci kubo uyisiphukuphuku esingafundanga kodwa esinjani esihlakaniphile. Yeah so Mazibuko kukhona inhlanhla. Yeah kukhona isipho. Kodwa inhlanhla nesipho kahle uyawulwa yudumo kulalo uwona udumo. Yeah ngoba isipho nasi inhlanhla nansi inhlanhla. Yeah inhlanhla into encane vele into yesikhashana futhi ngoba uhlala la kwesikhashana wena usuhambile la uthi uhambile la angithi uyabona ukuthi ukhuphuka kakhulu kanjani uphinde wehle kakhulu kanjani ngoswehla okusho ukuthi lona lo into eyodwa kodwa manje kwehluka ukuthi lo unesiqu uyena mlawuli bawo wabo bonke la isipho ke leso ukuthi lenhlanhla ewela kuwe ifikele esiphweni esinjani uyasiqonda lesi sipho ngoba iyokushintsha le hawu yebona ngoba enhlanhlatheka phela yebo izokushintsha usale ngesipho awusazazi isipho sakho ugijimisa lento unhlanhla uyanhlanhlatheka nawe njengenhlanhla ngoba ulandela yona enisikhishile lento isikhulisile yathi mina ngimdala manje singahamba ngimdala manje iphinde futhi uthi usalanda ukudala ithi ngimdala kakhulu mina yilento umuntu afika athi umfundisi yilento umuntu athi uyinyanga acanga ukuthi usomakhuzi kodwa akazi niksi akaboni lutho futhi akaboni lutho into ke engingabathatha ngibabeke kuyo kuke kwafika uBombela ngelinye la wafika uBombela ubaba nje uShembo uqala umqalo wendlela yeah wafika uBombela kimi ngelinye ilanga bengisaqala uhambo lwami ngilele ebusuku wafika uBombela wathi kimi ngisacela ukuthi ungihlambulule
bazosha abantu ukuthi hayi uqalile umazibuko uyasangana manje uyakhona ekhanda. Yeah. Ngike ngakhuluma ngenhlambuluko ngelinye ilanga ngithi inhlambuluko iwuphumela obala noma ekuphuma ebumnyameni ungena ekukhanyeni inhlambuluko leyo. Iwukukhuluma izinto ezijulileyo nezizimfihlo nezinto esizibuka zengamanga uyikhulume zihlale obala kube ngathi ilento kuthiwa ngesilungu uya expose kanti uyahlambulula ukhulula lo yamoya nale yankinga obuphekile nale yankinga yodumo ngoba asifuni ukuthi mase sidumile bese kuthiwa siyehla noma kukhona abantu esingaphansi kwabo uma sesinjani umuthi sibona siphezulu sesidumile bese sifuna ukuthi kube khona abantu esingaphansi kwabo. Ngizothinta nje ngingangeni ekuthuleni kwento esayikhuluma noBhombela noma eyakhulunywa uBhombela kimi kodwa ngizolandela ezinkingeni ezehlela abantu ngenxa yodumo yokuphakama. Awukwazi ukuba uNkulunkulu kuNkulunkulu okudalile. Uyakwazi ukuthi uba uNkulunkulu kuNkulunkulu okudalile. Okwazi Udumo luyasithatha sibe bakhulu ukunesiphiwe. Udumo liyakuthatha lusenze sibe bakhulu ukunesipho esiphiwe sona. Sigcina sesenza nje sesilahla lengilosi. Sesisilahla lesisithubi. Sesilahla lelithonga. Sesisilahla lesisidalwe sihle. Ozalwe naso. Ozalwe uyiso. Ozalwe naso, ozalwe uyiso. Siyasilahla lesisidalwa lesi. Manje Mazibuko ngiyakuzwa ukhuluma ngenhlanhla ngesipho ngodumo. Wakhuluma ngowezehlisa nokuqonda. Yebo. Nokusekeleka. Qobo. Now Khondlo ngabe ugula kanjani umuntu odinga ukuhlanjululwa lo moya? Phela umuntu odumo udumile ungabahlambulula kanjani labo abantu abadumileyo? Ngamhlambulula kanjani umuntu odumileyo ngoba uzoqala nje umthathe uthi uyanayeleha uyikudlule naye ihlahleni athi yena akadlule. Ufuna ukuthi ahambe ngeLamborghini phakathi ehlahleni. Ufuna ukuthi yena afike ngehelicopter wena uhambe phansi ngenyawo yena ahambe phezulu ngoba yena unjani udumile mkhulu futhi ukunawe kodwa uyohlanzwa uwe kodwa yena mkhulu kunoba kunawe ukunawe kusho ukuthi noma yena uzibona njani emkhulu ukunoba unawe kodwa uyohlanjululwa bani we ngibone nabanye abafikayo kimi abanye bahamba ngoMustad abanye bahamba ngoMaserati abanye bahamba ngemoto bahamba ngemoto bafika lapha umuntu ayitshela ukuthi uzomsebenza ngalendlela yena afuna ngayo ngoba yena uhamba ngani ngeMustad. No umuntu afike kwena nemali mothi amaphupho ku200 asende lo 200 lo acabanga ukuthi manje uzocontrola yena. Yebo ngoba yena ujwayele ucontrola abakha ba. Yebo naye ujwayele ucontrola isipho sakhe akuyisi isipho esicontrola yena aphiwe sona ujwayele ucontrola ithonga elimuphe lolu dumo akusile ithonga elilawula yena. Uyo lawulani ithonga uyo lawula ini isipho esikhande yena wayini umuntu manje uthi Mazibuko ubuyela phansi uvumo ukwehla into ezolapha udumo kumuntu lokufuna lenhlanhla. Yebo ufuna inhlanhla uzoyifuna uyapi nenhlanhla yini ngoba uzogcina unhlanhlatheka ngenxa ukuthi ufuna lwani. Phela ngithi Mazibuko hayi wonke umuntu usuke efuna into ehlambulukile. Njengoba usikhuluma ngodumo kukhona phela mawuzofuna mbone mawuzofuna into engahlambulukile vele ukusho ukuthi ufuna inhlanhla wena.
bakhona sengiyambuza ke ngibuzela yena lo ofuna yena uthi yazini manje izinto zami salungi manje mina sengifuna into ezongidlulisela izinto zami quickly uyayibona lenkulumo ukuthi ihlaba yena kahle ulaphe kanjani umuntu onjalo ukuthi umnike lento ayiyo oqala lokho ukuze uzokwazi ukulwisana naleli yadimoni noma naloyo buyabubi ofihlekile ofihlwe ludumo ofihlwe yile mali ofihlwe yilobu bukhulu akubona yena eyibo yilento sometimes umoya ophinda baxosha abantu befika lapha kwaguqungene nabaqosha vele ngoba abaguqi ngeke bangene bangaguqile yebo kufanele ukuthi baguqe bona bafuna uguqa bafuna ukungena bengaguqile kodwa kwaguqungene ingakho ngizofela ngithi phuma ngomnyaka hambe nayo leyo 5000 yakho uhambe nayo out ngoba yiyo legulisayo yiyo lento kwenza ukuthi usangane la ekhaya ulethwa baningi ngibatshela kanjalo uma beyibuka isolomoya lapha futhi bayalibuka bayazi ukuthi isithutha bexoshwa isithutha lo yamuntu lo uvela wamtshela ukuthi angiguli mina angiguli kodwa ngiguliswa ukuthi ngirich uthi masibuka khona omunye ayo sebayeke lapho awuqhubeke ngqondo ngibuze ngizophendula ngiyabuza khona so uthi labantu abahlushwa ukuthi isipho sabo bakaze basebenzise yebo abasazi basebenzisa inhlanhla bagijimisa inhlanhla yebo laba bantu labo kumele babuyele ezansi yebo emadolweni la vele inhlanhla isuka vele isipho isuka naku udelela inyawo nemlenze bese uthi wena ufuna ukunekhanda ufuna ukuma wena kodwa udelela yebo isystem ile khona nabo kodwa naba laba basekele wena ufuna ubadelela wena buyela kubo phansi ubancenge laba bangakhulumi yebo abahambi yebo ithunya lezi yebo igijini ithunya zaphansi uyohamba kanjani ungakhothamanga lapha uzohambisa uba ngoba yonke lento iyasebenzisana sithe masiqala sathi isolomoya elawo wonke umuntu umzimba ukhandwe izo zonke lezi zinto umqondo lo ukhandwe izo zonke lezi zinto ngisho noma into engasuka ekhaya kodwa iphelele yebo kwenye ungenakho lokho kunezinye izinto ongakwazi ukuzenza ngoba bakhona abangenayo lezi kodwa kunezinto abangakwazi kuneyigaba abangakhona uqualify kuzo bangakwazi ukufika kuzo abangakwazi ukufinyelela kuzo ngenxa ukuthi umzimba ukhandwa yini yilezi icubu lezi amehlo zindlebe ikhanda zinwele zinzipho inyawo konke zinzwane konke kukhandene umzimba nodumo ke lukhandwe into efihliwe eyisipho kuwe ithi yebo ithi iqhamuka inhlanhla kanjalo iqhamuka phezulu kwesisekelo ukuthi angeke ngigijimise le yanhlanhla leyami ngoba mina ngiyazazi ngisekelwe iphi ngiyazi ukuthi nginikweni ngiyakwazi umsamo wami ngiyazazi mina pho manje yini engifundisa lapha enhlanhleni ngoba inhlanhla imali akekho umuntu othi ulungisela umuntu inhlanhla noma ulungisela umuntu udumo lwakhe noma isipho sakhe engafuni imali engasho ukuthi uzomnika imali kubili phela kodwa uma uzokwazi ukwelapha ulokuzana isipho ukuze sikunike udumo awufuni mali lapho awufuni mali ufuna umuntu akwazi ukuzithola yena ukuthi ubani bese phila ngaleyo ndlela abantu bakhe abamenze eyiyo usufuna lokho nje lapho ke ume lapho phelele ayiki into okwehlula isifo esivuka phezulu komzimba uyokhona ukuselapha if unikwe lento engitshela yona mina isipho noma isifo esigulisa umuntu ngokomoya uyokhona ukwenza ukuselapha udokotela wayo yonke imimoya wena udokotela wayo yonke imimoya eyenyama ekamoya udokotela wezifo zonke eziphile emzimbeni womuntu
ngesipho sakho ngokuphiwa kwakho hayi ngenhlanhla. omunye uzocula balapheka abantu Yebo. omunye uzopheka balapheka abantu Konke kusenziwa umoya nani nomzimba. Abantu uzokhuluma bhede njengomazibuko nomnguni emsusankungu balapheka abantu baphila abantu. ngoba uthi umbedo phela wena Hey. Omunye uzohamba ngeenyawo. Abantu bathola imoto. ngohamba kwakhe wena Ngokuhamba kwakhe ngeenyawo. Bengitshela abanye abafowethu ebesambe nabo siye empophomeni lezi zaseyawiki siyoyiphela. Ngithi kufona omunye efona. Uthi uMthembu ibambe mazibuko lefoni. Abantu bayagula. Ngithi mina ngihamba nje lapha cinga noma ngizolanda into engakwazi ukwelapha izifo eziphile emzimbeni womuntu ngendlela ecashileyo ngizolanda lapha isipho noma ngizolanda lapha into ezokwazi ukwelapha umuntu ngendlela ejulileyo kuzo zonke izifo ezingaqhamuka noma ngabe ulwa nezimpi zezilwane ngofike ngimelaphe noma ngabe ulwa nezimpi zemali ngofike ngimelaphe kodwa mina ngiyokwelapha isipho aphiwe sona ukuze akwazi ukutholani imali ngoba maye ngathola imali singalungisiwe isipho izohamba le mali yini ezohambisa le mali ukufuna ukuba mkhulu phezu kwesipho ophiwe sona ufuna ukuba mkhulu phezu kwakho ungaziqondi wena ukuthi ubani nento oyiphiwe ini nento oyiphiwe ilungiswa kanjani awuyiqondi leyo nto leyo ufuna ukuba mkhulu sike senze enye video yodlozi ikhulu sike senze ivideo yodlozi ikhulu odlozi ikhulu abelapheki odlozi ikhulu awukwazi ukwelapha udlozi ikhulu njengoba umuntu ewudlozi ikhulu nje futhi uyafana noSodoma udlozi ikhulu uyafana nobani noSodoma ngoba awukwazi ukwelapha uSodoma umuntu odumileyo ubani wena ozolapha umuntu odumileyo ubani wena ozolapha umuntu onedlozi elikhulu ube unedlozi elincane wena kanti udumo luyingane luncane na luyingane udumo udumo luyingane luncane luyinono udumo luyinono phela udumo luyinono kodwa sesilithathile salifaka inhlanhla phezulu salingcolisa ngenhlanhla thi udumo safuna ukuba mkhulu phezu kwesipho esiphiwe sona safuna ukuba mkhulu phezu komzimba ophiwe wona safuna ukuba mkhulu phezu kwamandla nokukhanya owembathiswe khona sifuna ukuba mkhulu thina angazi ukuthi ungamkhulu kanjani phezu kokukhanya ngoba ukukhanya kukhanyisela ngokwesipho sakho ukukhanya kukhanyisela ngokwesipho sakho mawusufuna ukukhanya okungale okuzohamba kucime noma kuphelele namanje sibani esasiphiwe ezulwini sahamba kwa generate ugesi neyibani owaqala ngamakhandlela wa generate amakhandlela kwalahlwa izihlonti kwalahlwa imbaqa osasikhanyisa ngazo uma sekumnyama ngoba yonke into ubuyenza kusakhanya yonke into emadaleni ubuyenza kusakhanya ubabona labantu abadala kakhulu abadala abaphile ngalesi sikhathi esidala bayashesha ukulala bayashesha ukulala abantu abadala ngikhuluma abantu abadala bayashesha ukulala thina sisala ngo-12 bayashesha ukulala ngoba labo bantu labo bebazi ukuthi ubusuku obobusuku imini ingeyimini izinto ezenziwe emini ayifani nezinto ezenziwa ebusuku izinto ezenziwe emini ziningi kunezinto ezenziwa ebusuku kodwa manje seziningi izinto ezenziwa
ebusuku nezinto ezenziwa emini ngoba udumo lwethu lisitshela ukuthi akumele sihambe emini sibukwa wonke umuntu sihambe kusahamba nanoma ubani kufanele ukuthi sihambe ebusuku lapha sekuthulakele wonke umuntu eselele sihambe ebusuku iyiphi imimoya oyibuthayo ngaloku udumo lwakho lokuhamba ebusuku iyiphi imimoya oyibuthayo ngalesikhathi laba abantu abadala beshesha ukulala bayashesha futhi ukuvuka mazithi 4:30 usevukile lo muntu usehamba la egcikeni isalukazi sesishanela yonke lemimoya ebikade ihamba ngobusuku noma ngobumnyama sebeshanela bathatha unsangizangwa okuyumshanelo wokushanela imimoya hayi umshanelo wokushanela umhlabathi kodwa umshanelo wokushanela imimoya imibhulelwa imeqo izinto imizila ehambe izilwane eyinobuthi bayishanele ngani ngonsangizangwana izalukazi kungani izoshanela izalukazi kungani izoshanela izalukazi angithi ngishilo ngathi udumo luqala phansi iphansi ihlo liwumama liyisibeletho kungani izoshanela izalukazi isalukazi sifike ngokuzogana la ekhaya izinto eziningi eziwubungozi nonoxhaka abacushwe ngawo la ekhaya akwazi ukubamba lo akulula ngoba ufike nethonga elihamba naye la ekhaya yena obesile lokho elala nalo muntu ozolimaza akazi ukuthi ungubani uzokuthiwa nje kunomakoti walaphana oba akamazi ukuthi imfihlo yabantu bakubo emembethe azogana nayo lapha iyiphi angiyibona yena engaganiwe uyashesha ukufa vele izoshesha ukufa ngoba ayivikelwe lutho siyabuya siza la yena ngalesikhathi evuke eshanela lemibhulelo lemeqo lezi igadlo nazo zonke lezi zinto uyishanela nje free ngoba ngisho ukukhandiwa lesigadlo akubizwanga ngisho isibongo sakhe asaziki isibongo kubizwa isibongo sabantu bala ekhaya okungubaba nani nengane ingakho kuzophuma isalukazi sithi angishanele ngihlanze igceke ngihlanze yonke lemimoya ngobani isikhathi ngo4 makuzophuma ilanga yebo ngoba udumo luwumntwana udumo lusuka phansi udumo lusuka esibelethweni udumo lufika nesalukazi udumo luwumntwana umuntu osekela ingane ubani nophatha ingane nobeletha ingane umama phela lonke lolu dumo luyinhlakanipho kamama nobaba imfundiso kababa kumama iyona ekhanda ukuthi lo mntwana uzokhula kanjani imfundiso ubaba ayifundisa umama ngabantwana bakhe yini edala ukuthi ubaba afundise umama edala nje ukuthi ubaba afundise umama yini ukuthi umama usuka kwesinye isibongo uze kwesinye isibongo esinemthetho ehlukile ukunaleya ingakho ubaba eba umfundisi kabantu kamama umama abe isifundiswa sikababa indoda efundile ikhona ifundile indoda asifundile sina sama degrees ikhona into lokuzana umuntu wesilisa oyisifundiswa ofundisiwe oyisifundiswa ukhona ufundiswana umuntu wesilisa ngoba izinto zakho uyazazi uyayiphilwe eqonda uzalwe zikho ezakubo uthatha lokho wekusele bokushiyiwe ama window efundiswayo kushuthi kusafana kusicwaninga kahle kusengane kahle kunento kufanele siyicwaninge kuwe uma kuyindoda enjalo efundiswayo sokufanele